Sengike ngayibuka isikhathi eside lento kaThabani Hlatshwayo. Nami ngingomunye obebona umfana okuhlaza nje ongazi lutho, ozosheshe efe, ozoba namabhadi, olandelwa yiqalekiso. Kodwa futhi ekuyihlaziyeni kwami ekuhambeni kwesikhathi, sengibuye ngawushintsha umqondo ngabona ukuthi hhayi, loya mfana loyana kunento especial ngaye. Loya mfana siyamdinga umuntu ofana naye emhlabeni, siyamdinga umuntu onalesa sibindi sakhe. Noma yena-ke izinto ezenza ngesihluku efaka nenhlamba. Kodwa loya muntu uma ubhekisisa usetshenziswa uNkulunkulu loya muntu. Uma sikhuluma ngoNkulunkulu-ke abantu bebecabange ukuthi hhayi uNkulunkulu ungcwele, akazwani nokungcola, akazwani nenhlamba, izinto ey'kanjalo. Yebo, iqiniso unjalo impela uNkulunkulu. Kodwa futhi uNkulunkulu maye eseqala esethukuthele, uyakwazi futhi uNkulunkulu ukuthi umhlaba elungise ngesihluku, enze izinto ezibuhlungu kubantu kanti uyena uNkulunkulu ulungisa umhlaba. uNkulunkulu-ke ngikhuluma ngoNkulunkulu mina ongabonwa ngeso lenyama, uNkulunkulu omdali wezulu nomhlaba. Ziningi izinto emhlabeni esezenzakele obona ngempela ukuthi lezi zinto lezi kahle hle uNkulunkulu akayithandi futhi fanele ngabe usethukuthele kakhulu ngendlela okwenzeka ngayo. Uyabona ngendlela okwenzeka ngayo emhlabeni, abantu bakhohliwe ukuthi khona uNkulunkulu. Abantu bakhohliwe ukuthi khona uJehova owadala izulu nomhlaba ongeke umbone ngeso lenyama. Abantu sebebuke yonke into ebonakala ngeso lenyama bese becabanga ukuthi izinto ey'khona nje ne-existayo ilezi okwazi ukuyibona kuphela. Abantu basaba into ebonakala ngeso lenyama kuphela. Abantu abayisaba into abangayiboni nento abangayazi. Ngiye ngibuke ngisho nayo inkolo, ngendlela inkolo esiyonakele ngayo, uyabona ukuthi uJehova la akhona fanele ngabe uyafa ukuthukuthela. Ngoba inkolo njengamanje uyabona ukuthi abantu baphumile endleleni kaJehova, abantu baphumile emthethweni kaNkulunkulu owadala izulu nomhlaba. Futhi asazi noma esikhathini esizayo abantu bobe bazi yini ukuthi ukhona uNkulunkulu, ngoba kuzohamba kuhambe ubone ngempela ukuthi kuzohamba kuhambe begcina bemphika kwayena uNkulunkulu ukuthi ukhona, ngoba abantu abakholelwa entweni abangayiboni. Manje-ke mina nginenkolelo ejulile ukuthi uThabani Hlatshwayo uNkulunkulu uyiveza ulaka lwakhe ngaye. uThabani Hlatshwayo ngeke ezefe manje, futhi uNkulunkulu uzomvikela. Bonke laba abamfisela ukubi nabamqalekisayo nabamzingelayo ngeke bekwazi ukumthola. Yize noma siphila naye khona la eSouth Africa, kodwa nabantu kohamba kuhambe bemangala ukuthi lo mfana uphila kanjani, ngoba phela wonke umuntu umfisela ukufa. Kunabantu abamzingelayo abafuna ukumbulala, kodwa sazothuswa yikho lokho ukuthi akabulaleki futhi akatholakali. Angiyanitshela bafowethu, loya mfana loyana uNkulunkulu usebenza ngaye, loya mfana uNkulunkulu uyiveza ulaka lwakhe ngaye.